mnganami. Yebo mfowethu. Mnganami njoba kushisa nje kunjena mnganami ilanga nalapha endlini phela ngishoda ngeColgate mnganami. I-roll on mnganami angisenayo mnganami angazi noma mnganami yibhadi lami kulenyanga mnganami. Sekuvele kwadecline ngisho 37. Ngisho insipho mnganami yokugeza mnganami. Sele nje ucwezo olungaka mnganami. Angazi namhlanje noma ngiyolala ngigezile mnganami. Angazi mnganami. Hayi. Ngani wami. Salokho nje ngathola nami le ntombi le mnganami. Hayi ahambe. Nawe mnganami unalokho mnganami. Hayi nginenkinga imali nje ayisahlali kimi. Mnganami kusamele nje siyobona umuntu. Inkinga phela lena mnganami. Akwazi ukuthi soba uthu mnganami singabi nemali. Umuntu inyanga iqala ayikho lento. Aphola ngomse awusikade. Ngiyakutshela mnganami imali uzoba nayo imali mnganami. Bengiphila kahle imali ngeke. Ngiyakhumbula mnganami. Phela sasidaki weekend mnganami. Yazi mngani wami khona umjida engimazi. Inkinga zethu ziyaphela namhlanje noma kanjani. Usho nje mnganami. Semzela la awusifi apho awusukane madoda awusaphuma singonjova bakhulu madoda. Saphuma thina omashonisa amakhulu. Maye ngiyakutshela mnganami. Asambe soyibona. Ayibulungela kuthina. Bona baba. Hayi mnganami ngiyafisa ukuthi yobusho nje uthi inkinga zethu ziyaphela namhlanje mnganami. Siyaphela amakhulu. Nalolu daka lolu. Angazi ukuthi ingane ziklini ngani lolu daka. Zazi ukuthi ukuhamba thina ojova labo amashonisa amakhulu madoda. Senzani ngempela lezi ngane? Ubheke lolu daka mama. sayibona le. Ngifuna ukuyibona ngempela mnganami. Engabe yiphi lenyanga le noyitholi. Khulile. Awufani lenkabi le ufika ekhaya le. Themba mina. Fika ekhaya phela mnganami naye angisamboni lezi zinsuku angimazi ushonephi mnganami. Uphi loyo? Angimazi mnganami. Hayi hlobo mfana. Qhamuka thina. Wathi inkuzo ePolo Njova. Abafana bazi phela emhlabeni ukhona insizwe njengathi Njova madoda. Thina masiqhamuka ngisho intombi le, intombi sivele sithathe nje singomashonisa amakhulu Njova. Awusiswele madoda. Uthi sehle madoda sisuka phezulu entabeni zakwaNongoma madoda. Masifane mfana kithi. Sibahle kangaka. Mazi mnganami. Hayi indaba kaFika phezulu. Hey, lona mnganami. Mana madoda. Lona mnganami ufuna ukushawa mnganami. Hey ndoda. Ndoda. Man uxolisana. Ngathi ekudusha kanjena lo muntu lona. Mnganami mina ngizomshaya mnganami. Mnganami mbambe mnganami. Emva kwalokho ngixabana nemkhopho na wenza nje. Mnganami njalo. Mina ngiyamtshela uphika ekhaya mnganami. Yabo mnganami ngiyamtshela uphika ekhaya. Ngiyabuya njalo mnganami. Jobe misa umngani wami lapho uskini senga. Ukuzwe ngoNjova. Phela wasemakhaya ulusile. Ukuzwe ngoNjova. Ufuna nalo emngani wakho ukuzwe ngoNjova. Ukuzwe ngoNjova. Wangitshengisa umfana uthi ushawa kanje. Kulala nganduku Yokulanda nje lo. Ngizokubulala nganduku. Not the soil. Yokulanda. Ngizokube kulala isicathulo. Umngani wami uphika ekhaya wangitshela ukuthi abafana bashawa kanje. Yosindela sona ukuthi isicathulo sami siyabiza lesifana. Uyazi yosindela khona isicathulo sami. Ngabe yabhukuza mfana, ngabe yabhukuza impela inkosi. Funa uhamba uthena bona laba bangani bakho.